Vusumozi Cat Matlala is fundraising 50,000 rand to save his home in KZN during his divorce settlement. South African comedian Justice Kubheka is turning a state witness. SA News with TK Zuma. Good morning and welcome to SA News with TK Zuma. Sanibonani. Vusumozi Cat Matlala is fundraising 50,000 rand to save his home in KZN during but wait, who's fundraising 50,000 rand and who's taking a plea deal? Or Cat Matlala is negotiating a plea deal, so he will turn a state witness, right? And then Justice, the comedian, the divorcing comedian. Oh, Justice Kubheka is raising funds through a comedy show. Okay. Who was writing here? Guys, shall we do it again? Oh, okay. Je probeert dan terug je I will only... Vusumozi Cat Matlala's legal team is negotiating a plea deal in returning to a state witness. South African comedian Justice Kubheka is fundraising 50,000 rand to save his home in KZN during his divorce settlement. SA News with TK Zuma. Sibingelele sikwamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sawubona. Vusumozi Cat Matlala is negotiating a plea deal in return to be a state witness. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi ikati ilokulaba semanzini abilayo kusukela ngonyaka ophelile. Lokhu kulandela emva kokunukakala noma kusolakala emacaleni yathinta inkohlakalo. Lamacala a-involva izikhulu ezinkulu eminyangweni wezamaphoyisa. Uyamcabanga uCat Matlala eba yi-state witness. Uyayicabanga into ezokwenzeka lapha. Bangakanani abantu abazwa ngoba uzocula phela manje. Lizocula ikati nyawo bheka icele. Phansi. Nyawo Shadrack Spade. Phansi. Nyawo ubani omunye Julius Mkhwana. Phansi. Nyawo liyacula ikati lapha enkantolo cabanga. Senzo Mthuli. Phansi. Nyawo liyacula ikati lapha ubani omunye Ramaphosa. Phansi. Uyacabanga nje leyo nto leyo wonke umuntu ke Sixolise nantu udaba. So Cat really does have 9 lives. Cat Matlala's lawyers are talking about a plea deal and him becoming a state witness. This could mean he'll give information about bigger corruption networks and politicians. A South African comedian, Justice Kubheka, is fundraising 50,000 rand to save his home in KZN during his divorce settlement. Justice Kubheka usezakhele udumo kakhulu kusukela eminyakeni edlule ngekhono lakhe lisimangaliso lokwazi ukuhlekisa abantu ngisho bengafuni. Ikhono elisimanga elikwazi ukuhlekisa abantu ngisho becashile. Justice Kubheka uzoba nenqophamlando yokuraiser le mali engako 50,000 rand. Le nqophamlando ye-comedy show ezobe ise-Voltrekkel Museum ngomhla ka-11 kuJulayi eMaritzburg kwaNdongazibovu. Le nqophamlando uyazi Justice mfethu ngiyakutshela mina. Uyazi lalela uJustice uzophinde eshade futhi. Uzozwa sekuthiwa uyashada futhi wayese uzozwa sekuthiwa ushada umuntu wesifazane futhi. Ngoba abezwa mina ngiyakutshela. Uyabona uKevin Lame lo the content creator lo othi the TikTok yes. Naye ube divorce acishe bamphoxa 25 million kodwa engathi uzoshada futhi nomuntu wesifazane. Khona omunye futhi ubani Kevin Hart. Lalela ama comedians ngiyawazi. Awezwa uKevin Hart wa divorce na 2011 if I'm not mistaken. Wa lose millions of friends. Yabo? Kwiqiqi waphinde washada futhi ngo2017 if I'm not mistaken. No Justice Kubheka lalela uzozwa kuthiwa uyashada futhi. Ushada futhi umuntu wesifazane futhi ngoba abezwa, Sixolise nantu udaba. Sononani ungadidwa ilento ethi fundraising ungadidwa leyo kuzoba mnandi la kuzobe kuhlekiswa kuzobe kunenkondlo ezi top class niyamazi ke nani Siyabonga Mpungose niyamazi ukubhela there will be jokes kuzobe kuhlekisa into ongakazi uyibona niyabazi oSimunye Church Boy niyabazi oNdlebe niyabazi oTsoro niyabazi uNyawo from Uzalo uzobe khona naye uTK ohlala esifundela indaba
uzobe khona naye kule show sobe sinaye. So it's gonna be a great show. Kuzobe kuhlekwa, kuzobe kubhekele amawele aseChesterville azobe ehlekisa. So nje it's gonna be a great show. It's gonna be a great show. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kweyilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi ungakwazi uku-advertiser noma ukupromotha ibhizinisi lakho kwi-SA News ngokuthi uxhumane nathi kule namba ekwi-bio. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.